ohlushwa i-rash umzimba wakho uhlala ube ne-rash, yabo. Uthola ukuthi mhlawumbe awazi ukuthi uncinzwe yini noma mhlawumbe kuba nokhwekho. Thola le inhlaba le bathi le esuke seyincane noma kuwukuthi uhlushwa umbandami lamapheshipheshi uthola ukuthi mhlawumbe ishanguba la uyayibona lento ukuthi ungazi ukuthi inembala emhloshana. Thola lento ke le bese uyayivula ubese uthatha usawoti lo fine salt uvuvuzelela, uyayiqaqa lento la uyixebule nje kanje kuvele this transparent part, bese uvuvuzela usawoti kule cembe la ekusuke kunendawo eaffectekile ene-rash. Uyihlikihla khona la kanje lento uyihlikihle nje kulo ndawo le affectekile inalo sawoti, ubese uyayiyeka ihlale inje ne uzobe ulapha lento ukuthi umzimba wakho uqubukile noma unamaqhakuva noma amaqhuqhuva amancane, i-rash iyaphela. If ukuthi ingane encane uzosusa lamacembe lawa ameva, ususela ameva lawa uyikline kahle, bese lento uyayithatha uhlangane uthole ucadolo lo ublackjack. Uma kuwukuthi ingane yakho inomzimba omubi, umzimba wayo uneyilonda noma inelentuzana inombandama, uthathe ugcobe ukufaka emanzini. Then uma kuwukuthi une-blender, thatha lento leyo uyifake kwi-blender ubese uyayiblend then ibe isitaputapu. Ungafaka kakhulu amanzi ungawafaka amanzi uma uyifaka kwi-blender. Uma uyifaka kwi-blender uzokhipha ameva lawa ubese uyifaka kwi-blender. Faka kwi-blender ibe isitaputapu. Uma isitaputapu uyayithatha uyayihlikihla emzimbeni la u-affecteke khona, bese uyayiyeka for a period of 3 to 4 hours ihlele emzimbeni. Kuzoba ngathi dry, isikhumba siyahwaqabala. Then emveni kwaloko ubese uyageza ke manje, ugeza ngamanzi awarm, uwafaka usawoti, kungaba usawoti ofine, kungaba usawoti omahahla. Then bese uyageza umzimba wakho. Lapho yonke lento esuke ikuphethe esuke iyi-rash izophela ngokusheshsha, ukwazi ukuthi uphile ube right. And the other thing, uma umuntu ohlushwa ilentuzana ohlushwa ukuhanjelwa yinwele, nganganivezela lokho ukuthi uyayivula lento le, uvule lesi transparent part. Uma umuntu oqothukelwa yinwele, inwele uthola ukuthi inwele ziyahamba la, lento uyayithatha uyi-apply la kule ndawo le ekusuke khona inwele, uyihlikihle. Even inwele zakho uzizwe ukuthi azikho strong, uyakwazi ukukhipha this transparent part, uyikhiphe yodwa, uyikhiphe nje uyicebule, ukhiphe le transparent part, uyihlanganise ibe ningi, bese uyayiblenda noma uyixove ngesandla, bese uyayi-applya nje ey'nweleni zakho, apply ey'nweleni zakho. Iy'nwele zakho zizoba strong, zizokwazi ukuthi ziqine. Ungathi uthi uyakama iy'nwele ziyaqhuma ziyahamba, uthi uyalokhuza uthi ubona iy'nwele zimukile la, zikho la iy'nwele ziphelele ngapha, so ugcina sowuney'nwele ezingalingani. So into ebalulekile ukuthi usebenzise amakhambi esintu ukwazi ukuthi uphile. Uyabona, ngifuna ukukhombisa when it is drying up, uyayibona iyalokhuza, iyoma manje, iyoma ila enginoma kakhona iyoma, so ikusho ukuthi iyangena esikhunjeni. If ukuthi kune-rash ekhona noma nento ekhona wrong la emzimbeni, then izokwazi ukuthi ipholise lona, umzimba ukwazi ukuthi uphole ube right. Siyabonga.